Abantu bayathanda ukushumayeza ukuthi khokha izikweletu zakho, kodwa akekho ozimisela ukuchazela ukuthi lokhu ungakwenza kanjani. Awuthi ngikuchazele. Indlela yokuqala yokukhokha izikweletu zakho ibizwa nge-snowball method ngesingisi. Ngale ndlela uqala ngokukhokhela izikweletu ezincane. Ukwenza lokhu kuyakusiza ukuthi wehlise umthwalo, kanti futhi kuyakugqugquzela ngoba uyayibona into oyenzayo kanti nezikweletu ziyancipha. Mawuqeda izikweletu noma isikweletu dlulela kwesinye. Indlela yesibili yokukhokhela izikweletu ibizwa nge-avalanche method. Lapho uqala ngokukhokhela izikweletu ezizala kakhulu, phecelezi ezinenzalo eningi. Okokuqala, qinisekisa ukuthi ukhokhela zonke izitolmenti zakho ugweme inzalo yokungakhokhi. Okwesibili, qinisekisa ukuthi ubeka imadlana eceleni yokukhokhela lezi zikweletu ezizala kakhulu ukuze usheshe uqede ukukhokha. Uma sewuqedile esinye isikweletu noma esinye sezikweletu zakho, thatha le mali obukade uyikhokhela lesikweletu esesiphelile uyikhokhele kule sikweletu esizala kakhulu ukuze usheshe uqede ukukhokha. Uma ubona engathi konke lokhu engichaza kona kuningi kanti futhi kuzothatha isikhathi, mhlawumbe kumele uxhumane ne-debt counselor ukuthi kusize nge-debt review. Le ndlela izokusiza ukuthi ukhokhele zonke izikweletu zakho, kuphinde kuvikeleke impahla yakho ukuthi ingadliwa. Iphinde ikusize uqinisekise ukuthi unemali eyanele yokuziphilisa. Sishayele ucingo namuhla sikusize. Khululeka, ungatatazeli, sikhona sizokusiza.